Emakhosini onibingelelayo ugoGwashube wakaMadlala. Ngiyanibingelela abantakwethu ngiseThekwini eMgababe indawo. Namhlanje ngithanda sizokhuluma ngokuhlakaza izitha. Kunabantu abahlushwa izitha ngohlobo oluyisimanga. Kangangokuthi umuntu ugcine engasazi ukuthi kahle kahle ikuphi afanele akwenze. Ugogo Gwashube-ke namhlanje ubuyile uniphathele indaba ezinhle ukuthi izitha ziyahlakazeka. Abantu nje abaphatha igama lakho kambi, abathi mebehlangene babhekise igama lakho phansi balibhekise phezulu, siyayihlakaza lezo zitha zijikelane zodwa. Abantu bathi mengabe becabanga wena noma bethi begadla kuwena, ziphenduka izinto zabo zigadle kubona. Ngoba phela bantakwethu kumnandanga abantwana bethongo ukuthi uhlezi nje unezitha ongazazi ukuthi uzikweletani. Unezitha ongazazi ukuthi wazona ngani, ezingezi futhi nokuzobasela izikweletu zazo mangaba ukuthi unezitha. Ufela imizamo yakho, ufela ukuthi wena uyaphila, ufela ukuthi wena ubonakala noplastiki inyanga iphakathi abantu bengenayo imali. Ufela lokho wena ukuthi wena njalo wena uyabonakala, wena ugqoke kahle, wena umuhle. Ufela ukuthi umuzi wakho waze wamuhle. Ufela imoto yakho wena ukuthi nje ubunemoto ngoba ubani wena. Ake sihlakazeke lezo inkulumo ezinjalo. Bathi abantu bengabe behlangene bethi bakhuluma kambi, bephatha kambi igama lakho, bekhuluma izinto abahlanganisayo ukuthi ake bakazokudestroya manjena iphenduke izinja zabo zilume bona. Ugogo uniphathelele lelo khambi namhlanje lokuthi ake ziphenduke izinja zabantu abathi bazithumela ukuthi zikhokothe wena, ziphenduke zibadle bona abanikazi bazo. Ngoba phela abantu abathi asikwazi ukuphila ngaphansi kwengcindezi, asikwazi ukungazenzi izinto esizithandayo ngenxa yokuthi ubheka umakhelwane wakho, ngenxa yokuthi ubheka umngani wakho. Ngoba esikhathini samanje akuthembekile ngisho umngani. Uyabona uma ungazifundisa ukwazi ukuthi into umngane emhlabeni ayikho, ungaphila kahle kabi ngoba sishawa abantu abaseduze kwethu, abantu esibathandayo, abantu esibathembile, othi hayi lona njena ngawa ngivuka naye uyayazi inhlupheko yami, uyabazi futhi ubuhlungu bami, uyakwazi ukweswela kwami. Kanti umuntu yena akekho kwayikona kwayilapho, ukubeka eduze kwakhe ngoba ufuna ukukusebenzisa ukuze afeze inhloso zakhe. Abanye bafuna ukuphendula umkhovu uphila, wena ube isigqila sakhe sokuthi wena usebenzele yena ukuthi akuphakame izinto zakhe, wena ushone phansi. Angagcini lapho, agcine sefuna ukuthi manjena akakuthatha kwamphefumulo wakho ukuze phela athathe ngisho kwanhlabathi le yakho yamathuna ayithathe ahamba ayoyisebenzisa bakuvuse usebenzeke manje sowuzolawulwa uye ngoba phela akakwazi ukulawula kahle mangabe usenyameni yakho. Sekufanele ukuthi ke manjena ke akakudlulise ke manje enyameni ke uye kwelamathongo lapha ezofika acuye umphefumulo wakho ngayo ehlangana nabakini akusebenzise ubumkhovu wakho usebenzele yena. Kakhulu njena ngiyathanda nje bantakwethu ukuthi sizibheke izimo ezikanjalo ngoba empilweni awushawa kakhulu umuntu okude nawe. Most of the time umuntu okushaya kakhulu umuntu la eduze kwakho, owazi yonke into yakho, onensila yakho, onani angazi ngabala ngithi onayo yonke into yakho, owazi yonke into wena uyamxoxela ukuthi ngiyaplana into ethile, ngifuna ukuthenga imoto, ngifuna ukuthenga umbhede. Thina ke abantu besifazane siyathanda ke nje vele ukuthi abangani bethu wembem ngiyazi nje ngifuna ukuplanisa kulokhu, ngifuna ukuthenga njena ngiyashoda nge-microwave endlini, mhlawumbe ngifuna ukushintsha lawa amakhabethe, sengifuna ukufaka amanye amakhabethe manjena. Umuntu ngalesikhathi wena utshela ukuthi wena utshela umngane wakho kanti utshela isitha sakho sithi nje ngizoke ngibone ukuthi kuzoke kwenzeke yini lokho. Asihlakazeke wonke ke leso simo ke sihlakaze nje, bathi umuntu uyaplana, sihlakaze yonke le nto nje, sichithe sishonisele ingake yenzeke kwayileyo nto. Ngoba phela ngeke singazenzi izinto esizithandayo ngenxa yokuthi kunabantu abamile empilweni zethu ababhekene nezimpilo zethu. Asisakwazi ukuphila impilo esifisa ukuyiphila. Asisakwazi ngisho ukuthandaza ebusuku silele, asisakwazi ngisho ukuthandaza ngoba uxakekile, awazi noma ugoqe uthi uyathandaza, uzothandaza uthini ngoba
Uma uthi uyathandaza uzoxoxa indaba ukwazi ngisho ukubikela uNkulunkulu inkinga ngoba phela nasi isimo obhekene naso and lezi zinto lezi ziqeda ngisho amandla omkhuleko. Ugcina ungasakwazi ngisho nokukhuleka kahle. Uthi uyakhuleka ugcina uxoxa indaba ubalise ungazi ukuthi uyakhuluma khona umuntu okhuluma naye. Kanti manjena uthunjwa yona lezi zimo lezi obhekene nazo. Asingaxakekiswa abantu. Nakho njena engikulethile namhlanje asingaxakekiswa abantu ngoba naye umuntu unazo izidingo zakhe afisayo ukuthi azenze. Umuntu angami phambi kwempilo yakho abesisithiyo empilweni yakhe, impilo yakhe ingaqhubekeki phambili ngenxa yomuntu ongazazi ukuthi uhlanganiseni naye. Hayi yena wakini, awusona isihlobo sakho, awazi ukuthi ufunani kuwena. Nihlangana mhlambe kuleyo ndawo la wakhe khona wena unamakhaya le kude la ngeke asafinyelele ngisho khona sekuthiwa ushonile-ke ayokubona-ke sokungcwatshwa ngempela ukuthi hhayi usuthulile. Kodwa nje umuntu obhizi nawe ngoba nje ufela imizamo yakho, ufela amandla akho. Bantakwethu asingahlushekiswa ngabantu, abangasihluphekisi abantu bantakwethu. Asiqhelise nje izinto ezingazona nje eziziphathi yempilo yethu, azingasondeli kuthina, azihlalele la ezihlezi khona zingasondeli kuthina. Thina siphusheni impilo yethu, sizameni impilo yethu ngendlela uNkulunkulu asiphe ngakhona. Asingabi thikenyezwa abanye abantu. Ukufela ukuthi nje wena udayisa oswidi nama-chips uphuma uyohlala laphana mephuma iy'ngane zesikole uyohlala laphayana emgaqweni uyozama labo 150 ukuthi ukwazi ukuthengela isishebo abantwana. Kuthi usezitshela ukuthi ubani unemali eningi yena waphela uyadayisa akaxakekile. Sizoke simbone. Uzoke umbone uhlanganiseni naye umuntu ngoba phela wena uyazi yena lento emkhiphe endlini, mkhisho usizi lakhe. Akekho umuntu othanda ukuhamba eyoshiswa lelanga emgaqweni ayodayisa ama-chips awanayo imali. Kodwa ngenxa yokuthi uyazama ufisa ukuthi impilo iqhubekeke phambili kunokuthi aphume antatene nesitshacele emizini yabantu. Sihlakazeni-ke bantakwethu abahlangana ngathi. Bantu nje abahlangana ngathi nje abanengcokozelo abaphatha kabi amagama ethu bawabhekisa phansi phezulu. Asihlakazeni zonke lezo zitho. Ngcono abantu bajikelane bodwa-ke zigadle bona izinto zabo. Abathi bagadla kuthina zigadle kubone, ikhale kubone egazini. Yilokho-ke nje bantakwethu enginiphathele kona namhlanje, sihlakazeni izitha. Masingadlali abanye abantu ngoba phela sidlala iy'lwane kahle kahle, sidlala abanye abantu abaphilayo njenganathi emhlabeni. Okuyibona abangasifiseli impumelelo, okuyibona abangasifuni ukusibona siya phambili. Icala silazi, asazi sifelani. Onibingelelayo-ke ugogo Khwashube, ngisemThekwini eMgababa indawo. Angisekho eProtea Glen. Cela nje ukuthi ningifonele, inamba yami iyona le ngezansi lapho ku-screen. Ningifonele khona, ngitholakala khona eMgababa. Sizoxoxa okunye nje okuningi, sokuxoxa efonini. Kodwa nje kahle kahle angisekho eProtea Glen. Makhosi.